Bingelele mbukeli lapha emakhaya lo khuluma naye uMC Mtakavila la kwi-BVM TV. Njengamanje sokhuluma nensizwe ephuma ngalanga phakathi siyibona ijulukile kade ijabulisa abalandeli kakhulu. Mtaka baba asikubingelele sikwamukele la kwi-BVM TV. Ake ngibingelele unondindo lo mfoka Mhlongo le emandeni endulinde kubashibhisi benkunzi iartist ke elikhona selaziwa ke kakhulu kulo mkhakha lo esikona. Nondindo mhlawumbe masingathi ukukubuza nje imibuzo nje embalwa mhlawumbe unondindo uqale nini ukucula? Kule ndima yomculo nje uthe wangena nini ngoba nane ukuthi usichazele ukuthi izona ziphi ezinye zezinto ohlangabeze nazo emculweni? Emculweni ngingene ngo2013. So ke kodwa ke umsebenzi wami ugcina uzophuma ngo2012 ngezathu ke ezithile ke ivela uma ngabe usuku se-studio usebenza. Ingqinamba ke engibhekana nazo uma ngabe ngise kule ndima eziningi zona kodwa ziyidinga ukuthi ubekezele ngoba into sokuyithanda sokungayenzela omunye umuntu kodwa isukuyiphila kuwena lona leyo. Inkinga ke esekuthenini mangabe usebenza into yokuqala leyo. Ufika usebenze mina ke bhuti ngisebenze eindaweni eziningi. Ngisebenze nomasipala uhulumeni nje ke ngithi uhulumeni ngisebenza nohulumeni abahleli bemicimbi. Into eyinkinga mangabe kusafanele usebenze yona yokuqala nje mina engishaya umsebenzi wami bayawuthanda kakhulu abantu bayawuncoma bayawutusa zonke indawo ukuthi wamuhle. Kodwa uma sekufanele kufike ekuthenini manje umuntu akhokheleke ugcina sekuba inkinga yokuthi ngisho uhulumeni okuyena suke simethemba sithi thina mangabe ukuthi siletha kuyena sifika kuyena sisendaweni eright la khona esofika esikhululeke khona ufika uphoxeke ngokuthi awusakwazi ukuthi ukhokheleke kanjalo nabahleli bemicimbi abanye babo abanalo iqiniso abanye banalo. Ngakubeka kanjalo. Ngiyawuzwa mntaba. Mhlawumbe liphi mhlawumbe omunye wabaculi ofisa ukusebenza nayo kulonyaka ozayo noma kulonyaka usiyophela? No webhuti mase kufika ngalapho ngane yakwethu kunzima ukuthi uthi ubani ofuna ukusebenza naye ngoba baningi bona abantu abenza kahle endimeni. So ukuthi ngakhomba igama lomuntu ngithi lowa kodwa nje baningi usafisa ukusebenza nabo abenza kahle futhi uyabona. Ibuka TV kade sikhuluma nawo onondindo basuka le emandeni la siku endulinde la siku Thuthu Maskandi experience. Insizwa siyibone ishukumisa kakhulu. Insizwa ayikonakele zikhathele ehle phansi nje ziyabonakala nje zikhathalele nje ukuthi hayi bekonakele kakhulu. Sibonge kakhulu BVM TV sibonge kakhulu mlaleli lapho ngasekhaya siyabonga kakhulu.